Clip kaMthandeni la khona suke edalapha echaza ukuthi why edalapha. Ngaphinda ngadonsa lo umgube wenoba ngaphethe iphele emasini futhi ngasho ngithi angibafuni umgube weMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona Zasha sanibona nofowethu lo nibingelela usibongiseni mfokantombela khona le ehlihlo ezansi bafowethu nginibingelela nje ngaphansi kwemzansi Trend TV lapho esuke sikhipha khona sishisa bafowethu uhlelo lolu abantu balithanda kakhulu kodwa ke angakhulumi kakhulu bafowethu ngengidedele engize ngakho bafowethu abantu abaningi album kaMthandeni bayithandile and ya trend all over inama challenge kuma TikTok bayivumile nje abantu abaningi nekakhuzana kanjalo ikhona ingoma kayishaya noLuve noSipheli Sihle ziya trend nje all over bafowethu ngithi angibabongele ke lapha acula ababili nabanye baningi abacula bakhipha ingoma ezimnandi zonke ezimnandi bafowethu angeke ngiveze nje ama clip la khona abantu abatshengisa khona ukuthokozela umculo kaMaskandi nansi clip bafowethu. Hayi bafowethu hayi uMthandeni umgodi engazi ukuthi uzogqitshwa ubani umgodi omkhulu kakhulu bafana iqiniso lithi uye benokhuluma kahle uDisemba wabona abafana bashaya ingoma engaphezulu kwabo bebancane bashaya ingoma abantu abadala hayi Chipu Mayfisi futhi kanti uwelile ugadle kakhulu ukuthibela laphana uthi uxoshisa abafana ngale kwezedlamlenze bafowethu uwelile akekho kumuntu ongamazi uwelile usisika nginzwe uyifaka zonke naye ekhanda kuthibela awuthi ngeke ngidedele iclip ngaze kuthi umfoko amahloko usekhuluma kakhulu kwaba nebimbi lo kwaba nelundi emqaleni kuhola khona kodwa ezinye ingane ayihola uMakhanda ngimbone kule video sebamkhipha uMakhanda sebaxosha uMakhanda lapha uthibela kade angasho ukuthi uthisha namanje usahambe ephamisa umkhaba ezingane ezincane kangaka uthibela kodwa akayiboni iminyaka ukuthi ihambile anibheke wathi uginqije kwathi ude ngiyavanta ngathi uyibolekile manje asiphinde ngasayibona segijima soginqa amatshe kokhuzana namanje uthibela sakhona engomeni kahleni nini kubuya uthibela futhi uthibela savela kuma video emntala kangaka uthibela asabona kanti noma uthibela noma imfena sevalekele amehlo sezimfimfi ukhuluphele inji hola yodwa ingizingane ayihola uMakhanda akasekho la hayi wenza kahle uMakhanda athi umhlala phansi ungihambeze uthi uhola uthibela nisebenze nigide kube kuhlungu inyawo nebe namabatha uzohola uthibela nimbheke uthi ungakanani usuziswa yitshe nje kuhla yena ekade nomkhathazi ialbum yakhe iyaphuma izophuma khona amadoze uhlekisa abantu abaningi ke laphana enkundleni zokuxhumana kuyaqala ukuthi umculo kaMaskandi akhiphe iCD cover umuntu agqoke ezamakaratela ize yabhalwa laphansi ukuthi ikung fu bayazi abantu abaningi ukuthi ikung fu ikaratela ukung fu sayasithanda kakhulu siyibuka laphana kuma movie ase China iyaphuma album kaMkhathazi udedele clip naye encane yomsebenzi wakhe sokuyiveza kancane ngaphansi kwemzansi Trend bafowethu abantu bayibona nansi clip uma bekholisa lele matafeni uzobe lapho besho uma bekholisa lele matafeni uzobe lapho besho
babekhohlisana lele matshwaleni woba uzobela lapho beshona Kanti noMdumazi naye i-album yakhe yaphuma bafowethu maduze nje uthembisile nayo ukuthi hayi yobe ishisa kakhulu. Ihloko sakhona sithi uzizwa njani nje uMdumazi. Uyaziwa uMdumazi bafowethu ukuthi uMdumazi umuntu oshaya ingoma enkulu kakhulu. Abantu bayamthanda uMdumazi. Bayamthanda uMdumazi. Imbangi yakhe ihle isheshe yakhipha ke kuloko. uMdumazi vele uhleze eza ngemumva ngoba uhleze phethe izinto ezishisayo bafowethu. Yashawa ke ingoma uMdumazi. Unyawo benosibhuku bozalo abadlali bozalo bayivume kakhulu ingoma i-album kaMthandeni. Bavele impela beyivuma iclip ikhona sizotho kuyiveza hayi bayithakasele kakhulu and bathe bayithanda imnandi. Nyamazi Unyawo abantu abaningi abangayizazi bamazi ngo Mr Vibe. Sasimazi njengo Mr Vibe sasakaza kuyiMaputa FM. Bamazi akekho umuntu ngamazi uMr Vibe uGarigari. Lo Unyawo uza. Bayivume kakhulu ke i-album kaMthandeni behamba noSibuku. Behamba noSibuku. Bayivume. Action. Ya nansi ngoma waphethe amavolovolo indawo samavolovolo imephi cha ngiyasawa phela yabo amavolovolo ligcoka melisha bafethu uMthandeni ngamanqele nansi no track number 1 uthi amavolovolo nansi nda ama tracks awu-14 uyabona kuyona le album ufanele ukuthi ube umuntu o-unscrupulous iniquitous and contemptuous kodwa kufanele ube umuntu o-supercalifragilisticexpialidocious umuntu bakuchwepheshela unequivocal ube marvelous unjani uyamazi na ukuthi unjani igcoka ami ngakho bembiza kanjani nansi album asithekeni amavolovolo umnandi bonke abantu bajabulile all over badlala music abekho abantu abakhalayo ndizibambeni ingaka akekho kuthiwa usalele ngaphansi akekho kuthiwa umaphezulu iscore 2-2 2 emdletsheni 2 engane yabo sibambene iscore and the clip bafowethu njengise omnyizi abajalela khona umsebenzi kaMthandeni benomthandeni nomhlobo nansi clip bafowethu akumnandi kakhulu ezweni. Hayibo uba igama layo ungayithetha umuhle zakhala nangu Mr Movie wena awunaso isasokuba muntu mina isasokuba muntu kwami ngiphathizwe ngesifenzi Ngidedela naye enye iclip kaMthandeni la khona suke edalapha echaza ukuthi why edalapha abantu. Uyachaza ukuthi why edalapha abantu, why edalapha abantu. Nansi video bafowethu la suke echaza khona. Manini mana. Uyabona ngifuna ukunitshena kahle ngichazele kahle. Mina ngaqeda uhlathi la uMaskandi. Ngafika mina gqoka uPrintwood. Uyazwana namatiki yabo. Ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi ngoba ngifutha umgodi goPrintwood namatiki manje ukho isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo yabo sinoma sinuka kodwa ngikhoke lapha ngila ekutheni uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina yabo umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu yabona ngadozela ubona uFakuthi lo Fakuthi ngamdonse ibhola njalo kwaba kubo bambhoxa yedwa
ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho ngathi angibafuni umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona ngamshaya into zakhe yabo ngamshaya into zakhe ngambhoqa entabeni ngashaya into kanti nontencane untencane uyakhipha bafowethu uzokhipha i-album siyashisa nje ngamanje yabona i-clip iphumile kantencane nansi i-clip iphumile iyashisa le ngoma angeke ngidedele kodwa abantu beyizwe nansi bafowethu mina kudala ngagcina ukuze nginqomo ukubhidisa yazi kudala ngagcina ukuze nginqomo ukubhidisa mina sangigcina ngokuzwa bengqome edolobheni sengigcina ngokuzwa bengqome edolobheni mangqoke kahle sengigcina ngokuzwa bengqome edolobheni ubuhle bami uboyibheka ingozi ziyakushiya ezinqameni uboyibheka ingozi ziyakushiya ezinqameni kahle bayangisaba nomzukulu naye i-album yakhe yaphuma abantu sacela ukuthi besupport umsebenzi kakhulu wabafana abancane futhi abafana abashaya ingoma emnandi sicela ukuthi besupport nangumzukulu bafowethu ngibala bafowethu ngicela nisubscribe la bafowethu nisize nje bafowethu umfoko amahlobo bafowethu nisifollow nasekhasini lethu lika Facebook bafowethu ngiyabonga kakhulu ngathi wasengikhuluma kakhulu bafowethu ngiyabonga kakhulu abantu asebesubscribeile abantu basupport umzansi bayasenda ama-comment bayafisa okuhle ngomzansi bafowethu ngibonge kakhulu ngibonge bonke abafaka isandla basubscribe ngiyabonga abangaka-subscribe bafowethu abasubscribe bephinde bebheka amanye amavidiyo la ngaphansi esesiwashuthile sawadedela la sisuke sikhuluma khona bafowethu ngicela abantu begijime kakhulu beyosubscribe beshare izinto esisipostayo khona sokhona ukuthi hlezi siletha ishisa ngaso sonke isikhathi bafowethu umfoko amahlobo ungathi wasekhuluma kakhulu ngiyanthanda bafowethu nibe right asibonge kodwa unomona wena uthanda ingoma yami unomona wena udlala ingoma